In an ever-changing world, security is more important than ever. At Native Guards, we provide top-notch security solutions tailored to your unique needs. From corporate offices to residential properties, our highly trained team ensures your peace of mind. Professional, reliable, dedicated. Trust Native Guards for comprehensive security services. Contact us today for security you can trust. Call us now on 07840267712 or 067795555946. You can also email us on info@nativeguards.com. Our website is nativeguards.com, and you can visit us at our offices. The number is 2030 in Diaconia Center, Durban. Native Guards, your shield of safety. Greetings sanibonani abusheni molweni siyanibingelela ke emakhaya ohlelweni lwenu ke nilithanda kakhulu oyingqa izivelo lihamba phambili yona ke iDurban Network lasithamunda ke khona indaba ezithinta itheku nama petrol igama ke ngusabelo Ndabase and this is Durban Network. This is Cassper Nyovest ngempela bafuthu sesibuyile futhi with another epic episode ethwele indaba ezimnandi ehlukahlukene ezinye ezidabukisayo mfowethu abantu abangakhohlwa ekhaya ukusubscribe. Yes, abantu abangakhohlwa ukusubscribe in numbers bashare nama video wethu ku YouTube ba comment ba like benze everything that they can to grow this channel by TikTok as well. Bathande ama video wethu baye as well on Facebook. Yes, siyacela nje ukuthi niwa support wonke ama social platforms why Cassper Network kakhulukazi iYouTube. Please guys, just go there in numbers. Just go there in numbers njengoba seshilo umfowethu igama ke ngusiya mina. I am the co-host of yona ke Cassper Network. Namhlanje siphethe nje indaba ezihlukene ningakhohlwa ukuthi ke uhlelo lwethu lolu luxhaswe yona iNative Guards inkampani yama security. Kanti ungabheka nje khona la escreenini uzobona ama services wabo. Mfowethu sibuyele endabeni siliqale official uhlelo. Insizwa edumile yaziwayo ngokutrenda uNota Baloyi engathi usegwetshwe u60 days ehleli khona lapha elogo prison. Yes, ugwetshelwani na ngesikhathi kushona uAKA wayekhuluma ethanda ukufaka igama lakhe ngoba umfowabo KO wayekhona ezwana of abantu abama bodyguards or ababhekelele ukuphepha kuka AKA. So uyathanda ukumekhuluma afake uKO. So uKO wakhuluma wavula icala back then ukuthi angalifaki igama lakhe mekhuluma ngento ya AKA. So ubeleke eqhubeka ke kwenza lokho even recently nakwamanye mhlamba ama podcast efaka igama lakhe njengoba umfowabo wayekhona ngesikhathi kudutshulwa yena ke uAKA. So ke icourt ke igcine imgweba ke lo 60 days azohlala khona lapha lokho. Uthini ufo lwakho? I think this would be like a learning curve for him. Kakhulukazi nakubanye abantu mhlawumbe ababone ngathi this social media bullying is a good thing or is an in thing. Unota Baloyi, I've listened to so many interviews akhe. Kakhulu nje umuntu ongamazi omunye umuntu I think uzazi yena kuphela. So it's a great initiative ukuthi agcine kuba khona into ezomkhumbuza ukuthi nabanye abantu kufanele babe nezwi, nabanye abantu bayabantu, nabanye abantu bayadinga ukuhlonishwa. There's even a story by I saw him ephikisana ethuka ngenhlamba amaphoyisa ama traffic cop awayilutho yena unemali ewatshela konke afuna ukwenza. You know, waseyoyiposta lento kubhlungu ukufica umuntu epost into edelela abantu bomthetho abantu ekuyibona kufanele basigade kufanele basibheke irrespective of iphutha mhlawumbe abalenzile ngaleso sikhathi. But umusu bathuka ubabeka kwiposition whereby wonke umthetho akabadelele wonke umuntu umthetho akangawuboni. So I think into right ukuthi kube khona into ezomthusa ukuzathi noma ebuya akhumbule ukuthi abantu nabo bayasidinga isithunzi. Mhlambe yaphathi ke from nje lokho ke nje ithini lento nge social media because we've seen bullying happening whereby ama celebrities they are being bullied by abantu ku social media. Mhlambe
can we see in the future maybe abaphathi balama platforms njengabo Mark Zuckerberg or Elon Musk ukuthi mhlambe kube nama regulations abawafakayo ukuthi mawuposta kumele uposte lokho onga-offendi omunye umuntu as part of i-responsibility. Inkinga ukuthi we are so various and wide in terms of ama language. Sometimes Elon Musk into abakwazi ukuyibhekisisa noma ukuyi-align into epostwe ngesilungu noma ivideo ekhulunywa isilungu. Once umuntu esekhuluma izinto esebenzisa i-indigenous language yakhe, they'll think ukuthi nje just ukukhuluma into right kanti umuntu mhlawumbe usethuka omunye umuntu. So but I think kakhulukazi izwe nezwe kufanele li-attache ku-social media kufana mhlawumbe njengane SAPS yase South Africa iyadinga ukuthi ibe ne-intelligent overlooka izinto ezenzaka ku-social media ibe isi-amenda imithetho ethizeni ukuthi uma ujampe uline ngento esone komunye umuntu uma evula icala liyakwazi ukustanda ecourt icala enjenganale. I think sidinga into enjalo so that mhlawumbe this bullying that is happening izokwazi ukwehla, you know, because we've seen like ama celebrities amaningi, you know, being victims of cyberbullying. So I think it can only stop uma ngabe mhlawumbe isabs kakhulu la eSouth Africa ingavula mhlawumbe i-unit ezokwazi uku-overlooka into ezenzeka ku-social media futhi ngempela ibabophe labantu ababhulisha abantu. Nokuyazwakala mfowethu uDonald Trump siyazi ukuthi he's back in the White House starting from January uzobe seqala enza ama-duties akhe njengano president. Into eseyivelile-ke ukuthi amacala wonke anawo njengoba sazi ukuthi ubehamba i-court ngamacala athile ahambisana nokukhwabanisa kuthiwa all of them will be suspended mengabe eseqala eba upresident. Mhlawumbe ithini leyo nto president ngabe ba bigger than the state itself. Ngokujwayelekile into umthetho wabakhona kudala ukuthi i-head of state akufanele kube khona amacala eba nawo ngaleso sikhathi ewahambayo. Ingaki isikhathi esiningi yasuspendwa amacala asuke ebhekene nawo umuntu okwangaleso sikhathi. I think umthetho mhlambe vele owakhiwa omunye osopolitiki mhlambe owezi protector ngoba ekugcineni kwelanga isuke ibacindezela kakhulu abantu othola ukuthi basuke belinde ukuthi lawo ma case materialize against you. Mhlawumbe ukuthi lo muntu mhlawumbe uyi-victim mhlawumbe nomhlawumbe waye kade humanize umuntu othize mhlawumbe wesifazane. So uthemba ukuthi lokho i-court case it will materialize, will bear some fruit for her. Then suddenly usetshela ukuthi for 5 years awuzukwazi ukuthi uqhubeke no persecute lo muntu. Do those kind of cases come back when your term is over or asephelile nje for good? Ayakwazi ukubuya depending ukuthi ama representative are strong kangakanani, you know. Uyazi ukuthi isikhathi esiningi umuntu once waba nesihlalo se-president so usuke kakhulu eseqala ukuba above ey'ntweni ey'ningi eseqala ukuba nephaya ukumanipulate into ey'ningi. So I think into eyayishaye abantu abaningi, but uma ngabe kuthiwe usukune team ama representative ethanda ukuba strong in terms of a lawsuit, then uyakwazi ukuthi ulibuyise icala. Umkhokha ama actors akhona ngiyakhumbula in the previous episodes sike sakhuluma ngomkhokha ukuthi contract yabo next year in March i-contract yabo ngeke isa-renew by the broadcaster. So kutholakala manje ukuthi ama-actors abalingisi bakhona abanye abakhokhela imali zabo njengoba beqhubeka besebenza. I think into esiyijwayele kuma-production houses ala eSouth Africa, I think siye sayikhuluma kumanye wama-episode esibe nawo ngaphambilini ukuthi kuyenzeka uthole ukuthi i-production house
iphethwe mhlawumbe umuntu kakhulu prioritize inkinga zakhe more than prioritize inkinga zabasebenzi bakhe. Sometimes kuyenzeka ukuthi nawe unenkinga ze broadcast engakhokhi ngesikhathi ukuthi sekudile ukuthi naye akwazi ukuthi akhokhele ama actors wakhe. We don't know what is the scenario unfolding kuyona le esikhuluma ngayo, but then mhlambe singathi makwamba isikhathi sibe nento ephathekayo ukuthi ingoba mhlambe udilewa ibroadcast ukuthi angakhokhela abantu bakhe, noma mhlambe is just playing the dirty game and stuff. So we don't know what aspired. Mhlambe eyimone kanje ngoba izimo ezibukeka zithwayelekile, ama actors enza kanjani ukuqhubeka kwazi ukuzoshutha uthole mhlambe for 2 months akaholi kodwa kumele aqhubeka ashuthe emsebenzini ngoba I understand, or we understand ukuthi the production house is broad inezidingo eziningi. Mangabe imali ingangeni kanje, what does the production house do ukuze ikwazi ukuqhubeka ishuthe, nama actors what do they do ukuthi bakwazi ukuqhubeka beshuthe kodwa bengaholi? I think kakhulu production house mangabe mhlawumbe kune lack ngapha kwezimali baye kakhulu ba prioritize into ezosiza ukuthi ama episode aqhubeke. Remember basuke phela bene contract ne broadcast ukuthi kufanele ngo8 umkhokha udlale, you know, whether imali azikho whether zikhona, but i-episode siyayidinga, so sekufanele ba compromise into ezithile mhlambe babambe ngapha kuma actors baqinise ngapha mhlawumbe kwinto zama behind the scenes and stuff. So I think bazame nje ukuyimanage ngaleyo ndlela, but it is like one of the thing ekufanele sibuke njenganento ezogcina ehlisa umgqiqo mhlawumbe kuma actors in terms of involve nama production houses, ngoba umuntu nawe usuke nezidingo usuke neplan yonke leyo nto. So uma ngabe wena so ukwazi ukudonsa 2 months ungamholeli uthi renta ngani, uthi udlani, uthi family yakhe idlani, ama account akhe, imoto and other thing uzikhokhela ngani, you know, ngoba you find ukuthi yonke le mali omholela yona vele isiyaba nezidingo ngokucazeka kwayo. So once kuphela inyanga ungayifakanga then useba behind yena ezikolotini zakhe. Lapha emakhaya ngakhohle ukuthi ke this is Durban Network bafethu, nisilandele khona lapha ku Facebook nakhona kuyona iTikTok nakhona ke kuyona iYouTube channel yethu bafethu. Share, like, comment, yiko kuzosikhulisa lokho. Ngakhohle ukuthi we are sponsored by Native Cards, ingakho sigqoke kahle kanje izikipa ze Durban Network bafethu. Injalo lento ni share nibizane nisondele nizobuka iDurban Network. Kunensizwa la angazi yakuphi lensizwa, sengikhohlwe nayo igama layo, kodwa ike yaba ne-interview eyayenza okhosini I think ngabo June kanje, eshile kakhulu ebusweni, eyayizoxoxa istory ngokuthi yashiswa intombazane eyayithandana nayo nge-acid, yaze yayichatha nge-acid. I remember that story. So kuvela nje lately ukuthi intombazane leyo seyigwetshiwe, izoqala isigwebo sayo nje engathi ngoNovember, ngawo njengowaqala uNovember nje izoqala isigwebo sayo, entweni yaseneminyaka ithulile kodwa umfowethu ebe ahlukumezeka, kodwa sekukhanya yenzeka manje. Mhlawumbe lithini uvo lakho kuloko? So many men are being victimized or are the victims of abuse and violence. So kuhle ukubona umthetho finally kunendimo oyidlalayo against abantu besifazane who are bullying abantu besilisa, ngoba becashe ngesambulela esithi amadoda kumele aqine or amadoda ngeke akhulume or azosaba, you know. So I think fanele lokugqugquzela abantu besilisa abahlukunyezwayo ababanjwe ngobhongwane ukuthi madoda phumani niyo reporter ama case wenu, you know. Kunabantu besilisa othola ukuthi emzini abahlala kuyona
baphethwe you know alikho izwi labo abakwazi ukulisho yonke into bayatshela ukuthi kuzokwenzakalani bazi bashawa babekwe nesandla you know so into othola ukuthi zonke lezi akulula ngisho kuyo reporter ngoba umuntu umefike yo reporter amaphoyisa ayamhleka athi awusongahlula umuntu wesifazane uyindoda enjani you know so I think it's about time ukukhuthala abantu abaningi besilisa ukuthi bayo reporter ama case ngoba balimela abantu besilisa you know emotionally and physically so kufanele ke bathole istrength out of ukugwetshwa kwalentombazana baphumele ngaphandle ngempela bayo reporter ama case kakhulukazi lama case othola ukuthi sebegcina beshayeka nangesandla you know bagcine belimala but uthola ukuthi bazodonsa inyawo because they are saying and carrying that stigma which says that they are men and they cannot cry out, they cannot report any case and stuff. Mhlambe lento mfethu singayinqanda kanjani inganqandwa kanjani ukuthi amaphoyisa enze imock out of abantu abesilisa asebezo reporter ama cases ukuthi ba-abuse abantu besimame ngoba njengobusho nje abantu abaningi abayireport ngoba basaba ukuthi bazohlekwa amaphoyisa. I am the witness of that. Ngeke ngabona umuntu ngise ngiyokwenza izitembu zamanye amaphepha engena phakathi epolice station ebika icala enjalo amaphoyisa amhleka okunokuthi ngabe ngempela ayithatha serious into ayisho amhleka ukuthi uyasho ukuthi le ntombazane isiyangifonela ihlangene nomunye umuntu bangisabisa bathi bazongibulala ekubeni le ntombazane ingishayile yabaleka yaphinde manje mase ngithi ngifuna ukuyishaya iyabaleka isingifonela sinomunye umuntu ithi bathi bazongibamba bazongibulala kodwa bahleka lapho ukuthi awu songazi uthuso intombazane iyayidlalela le ntombazane bese yenzeka into sekufice umuntu eseshonile sekuthiwa hawu awuthi ubeshilo uyabona into nje mhlambe khona irole engadlala ugovernment ukufundisa ke wona amaphoyisa lawa waqashile ukuthi abawathathe serious ama reports asukenziwa abantu besilisa futhi abangahleka abantu besilisa abasuke bezokhuluma into enjalo. Yeah, into enjalo I don't see it ending now ngoba stigma esakheleke ngaphakathi kubantu besilisa nxa bebonkana wena kakhulukazi vele uzohlekwa abantu besilisa abazokubuza ukuthi uyindoda usungazoshawe intombazane wena so but then I think one day mhlawumbe kuyafuneka ukuthi kube neside angazi noma ngathi i-unit noma i-office yini kuona wonke ama-police station la ukwazi ukuthi mangabe iphoyisa uthe uzofaka icala lona la ngalithatha serious noma ngabe sekuthiwa akusilo olwalo dlame esikhuluma ngayo elinye nje icala webhayitho ukuthi iphoyisa lizoba ne-negligence ethize out of wena mhlawumbe uzo report icala kube neoffice elizovula wena ukwazi ukuvulela lo angithe ngivula icala wangalinaka wangiphendula ngokuthanda kwakhe wangidiscourage kuyafuna mhla kwavuleka ioffice enjalo ema-police station kuyokwenza ukuthi amaphoyisa lonke icala alithathele phezulu ngoba ayobazi ukuthi unalo ilungelo lokureporta yena ukuthi icala lakho mhlawumbe ulibuka njengecala elingenasindo. Kuthiwa ke sesivala nje kulona lolo daba kuthiwa upon isigwebo ebesikhishwa kule ntombazane ibe senza istatement khona ecourt ixolisa ke isho ukuthi naye lo mbhemi lo wayibuyayibeka isandla so kwakuyinto eyaba ubulima kuyona ngoba yayithatha ngokuthi iyaziphindiselela mhlambe kuthini lokho mhlambe ukuxolisa kwabantu usebenza amacala kumele sibazwele sizoyithatha nje before lapho kubalekile vele ukuthi abantu besilisa bazi ukuthi because ama incident amaningi abantu besilisa abalinyazwa abantu besifazane uthola ukuthi usamshaya kakhulu wazi wagcina nalo wesifazane segcine sethi ayi
azilimeze etsheni, you know. So kufanele kuphinde kube isifundo ukuthi once waqala wayifundisa ukushaya umuntu wesifazane lingafika ilanga webhayinaye esegcine banesibindi nawe sokubeka isandla. Mhlambe lo daba liyacishe liconnect nalo ukuthi naye wagcine lo ebeka isandla ngoba wefeel ukuthi mhlambe sekhathele, you know, ukuloko umntalo kaMbhonya nje Mlibe, you know. But ke kakhulu ke umfowethu sekukuyena ukuthi uzoyithola yini indawo yoxolo, amxolele usisi. Uxolo ke akusinto engadecidewa iwona wonke umuntu, lu decidewa yilo umuntu obhekene naleso simo. So whether he's going to find a place to forgive her, we don't know, but kuyobonakala makuhamba isikhathi. Kuyobonakala makuhamba isikhathi. Engathi sekhona ipost epostwe uCassper ethiza Umthandeni ngento yokuwina kwaTyler. Ethi ingoma yaTyler impela ngathi ingoma eduma umhlaba wonke. So ukuthi win lapha ibe by song of the year, angimele Umthandeni akhala athi bengimele kunena ngoba le ngoma it was way too big than eyaMthandeni. Wabe seyamtshela ukuthi kushumele nenkinga lokho, hayi yena ngamginqa phansi. Yeah, sike sakubona impela kuveza uCassper lokuthi leyando uyayidinga eringini noma singayiboniki into ephathekayo ukuthi yona ithi ngamela yini eringini, I mean. But then coming back to that song, honestly ingoma kaTyler was just more of a worldwide song, you know, edume umhlaba wonke. Remember, those were not the metros, those were summers. So angeke sithi mhlawumbe umuntu ubhekelele ukuthi ibidlala station sakhe kakhulu or whatsoever or SABC and stuff, but ama summers, you know, which is representing South African Music Awards. So I think masingayibuka ngalelo hle uTyler uyayideserve ngayo yonke indlela. Kuphinde futhi lokumgqugquzele naye uTyler ukuthi ngendlela azakhele ngayo udumo kugqugquzela nabanye ukuthi okushithi uma ekwaze ukuthi I recognize amasama ebaqhamuka ngale yandlela aqhamuka ngayo, nabanye bazoyisebenzisa leyo ndlela ukuthi baqhamuke ngayo, for which it is going to create more artists. Ngoba kuyobe kungasenayo imotherboard ezothi uyangena wena uyaphuma wena awungeni wena, but wonke umuntu ukwazi ukuzicreatela yena ifan base yakhe bese rise through leyo fan base. Mhlambe sisase lapho kuyona into issue yamasama. Personally, do you think amasama asasangalento ayinayo back in the days? Institution which is slowly declining in terms of popularity that it used to enjoy back in the days. Abantu abaningi ukuthi bezwa sebezwa nje mhlambe sokuthiwa ukuthi asengakusaso ngalelo langa amasama today, for which those days, you know, kwakuyinto eyayiba undabze kwayo, abantu babe save i-date mhlawumbe kusaqala unyaka ukuthi ngenyanga esokuyobe kunama summers, you know. They are, I mean, slowly declining in terms of interest. I think into eyiningi vele kakhulu zakudala ziyaba naloko decline due to ukuthi abantu manje they are enjoying their smartphones. They decide what to watch, what not to watch, what to follow, what not to follow and stuff. But I think nabo kodwa futhi ke mhlawumbe bane responsibility yokuthi mhlawumbe ba strengthen indlela abamarketa ngayo, come even more digital, because iyona platform ekuwukuthi abantu sebetholakala kuyona. Mhlawumbe ukubheka ama platforms zokumarketa, do you think mhlawumbe ave besamarketa ngalendlela ukuthi baye kuma radio station of which abantu mhlawumbe they are more into social media? I think they should spend more money focusing more on the social media rather than the platforms mhlawumbe ababeyisebenzisa previously. It is a shame ukuthi singathi sik social media, but you'd hardly
see i-sponsored ad ama-summers, you know. Kanti bona bayitshela ukuthi bazoba richer kanjani abantu because they know that we are on social media, but they don't have anything ezopop out as a sponsored ad ezositshela ukuthi kunama-summers ngelanga abapromote ngendlela mhlambe they felt ukuthi bapromote ngokwanele bakhohle ukuthi the generation that used to know about the summer is no longer in the in a space, yes. So obviously sekufanele bamakethe on the other generation. Yes. Ibukeka into yamazamazama ikhula iba yiningi nginganje ikhula but ibukeka into eba stronger than before. Abantu mhlambe ngabe asazi noma abantu babhekene nenkinga kangangokuthi basacrifice ngempilo zabo khona nje ade bekhishwa ngicanga ukuthi abantu abaclose to boma hundreds ekuthiwa bese behlale mhlambe more than 2 weeks bese mgodini ngoba bese betsheliwe ukuthi maniphuma vele ziyanikhalela ngoba lo mgodi abebekona bogadiwe mhlambe ithini leyo nto. Kunezinto la empilweni ekufanele singakubalekeli ukuthi do or die. So amazamazama they are facing that kind of a situation. Uhlale lokushini awunangeniso usuzela unengane imali ayikho uyazama ukuyomaketha akwenzeki lutho. Here is a friend coming athi ayimfana nikhona iplan ekhona once wahamba nje iviki or mhlambe 5 days masibuyela ngaphandle 5,000 uzoba nayo ephakethini. So you see that as an opportunity, you know. He will tell you about ama dangers you are aware of ungena emgodini uthola ukuthi awusanazi imfanele ama resources ukuthi akugade ngaphansi. So just take a risk, go inside. But ekugcineni kwelanga uyazi ukuthi uma uwinile at least uyokwazi ukusave inyanga eyodwa uzama ukuthi mhlambe nawe ucontribute emndenini wakho. So it's just those kind of situation abantu risk into beyazi but uthola ukuthi ayikho enye indlela iyona ndlela ekhona ngoba ngokwezimo zemsebenzi isizwe sathi siyantula isizwe but sibona abantu kakhulu bangaphandle bakwamanye amazwe abagcwele kule industry yamazamazama kusho ukuthini lokho. Kuchaza ngokusobala ukuthi umthetho awuqinanga ngendlela ekumele ngabe uqine ngayo ngoba I think 80% walawo mazamazama atholakala angaphandle they are undocumented foreigners. So for which logo kuchaza ngokusobala ukuthi bafika vele ngendlela engafanele benza into engafanele and stuff. Again uzokhumbula ukuthi abanye bawo babuye emazweni othola ukuthi anawo lama mineral resources but ukuthi amazwe abo ayagada umthetho khona uya prioritize ngaso sonke isikhathi. So uma befika la bafike babuke ama loopholes kwezomthetho ukuthina bese bethatha le risk yokuthi abahambe bayomba igolide ngaphandle. Mhlawumbe mfowethu sesivala nje topic yokuvala. Icishe isondelana nale besikhuluma eziyagcina ifaka abantu bangaphandle ama foreigners. Thiwa emgcileni uphakathi kweSouth Africa neMozambique kunempi enkulu kabi between amasosha nabantu baseMozambique ngempela balwa kuphuka izandla bafuna ukungena eSouth Africa. Ngithi manje since ngingenele eGNU umngcele uthande uqiniso. So kuthiwa ngempela senginempi enkulu kabi lapha sebephatha nezibhamu abantu baseMozambique bedubula amasosha ngoba befuna ukungena eSouth Africa. Kwenziwa kubona kwayinto ejwayelekile sengizima ukuthi bahlale ngaphandle kwayo, you know. Remember abantu baseMozambique they've been entering South Africa for more than 3 decades now, if not even more. Bengena nje ngento ecishe ikukhuleka. So lokho ku create kubona into ekuwukuthi into vele kufanele yenzeke, you know. So uma ngabe sekufika isikhathi la sekuthiwa khona ayivalwe khona kunzima ukuthi bakumukele lokho and it will take a lot ukuthi
bakumukele lokho. Remember kunabantu abenza ibusiness emngceleni ngokwelisa abantu. You are also killing that business, you know. Kunabantu aba-trafficker ama-drugs lapha emngceleni. You are also killing that business. So there's a lot of business, you know, which will come to an end ngokuthi abantu bangasakwazi ukuthi bajumpe emngceleni. So ilindele because abantu who are trying also to save their businesses. Mhlambe ke sesibheka ngokwa government wala to think bazokwazi ukuqhubeka balusane nalabantu mhlambe yona lento ukugada kakhulu umngcele singabe siyibone seyidrop. Kuyoya nokuthi ivumelwano zabo kwi-GNU mhlambe sezivele decide ukuthatha i-initiative ukuthi abantu bagadwe emngceleni okanye iprotectwe iSouth Africa from illegal immigrants and stuff. Uma kuukuthi iyona into asebezinikela ukuthi bayenze okushuthi mhlambe singabona amasosha edwa ukuthi akwazi ukustrengthena kulawa already asebhekene nempi yabantu bangaphandle abafuna ukuzibona bekuleli ngenkani. Asibonge mfowethu bafowethu sivala kanjalo episode namhlanje. It is the Durban Network. Siyabonga kakhulu ngoxhaso lwenu nesupport yenu. Niqhubeke nisupporte igama ngusiya umfowethu akabeke ne. Siyabonga ngani zakwethu ngokuthi niqhubeke nixhase lolu hlelo. Siyacela ni subscribe ku YouTube, siyacela nize in numbers ku TikTok yethu nalapha ya ku Facebook. Sixhaswe yona ke iNative Guard inkampani yama security egada ngokuzinikela iyake ku www.nativeguard.com noma uye officeini labo eliseDar Corner Center ku office number 28. Igama ke ngusabelo Ndawase sesiyayivala nje sithi qimshelele. Washo